uNtibande, ngibingelela umama uPostoli, ngibingelela abazalwane bonke, ngibingelela nobaba umfundisi uDlamini phakathi kwethu isuka kude kubhulwa. Ngibingelele nentsha, ngibingelele nabancane egameni likaJesu Kristu ophilayo. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Igama lami ngingusibongelwa kaChakwe eNkwezela endaweni yaseGobhogobo. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu owathanda ukuphila kwami. Ngangihamba nje nami ngokwami ukuthanda ngizitshela ukuthi konke kuhle, kanti uNkulunkulu uzongenzela umusa angithande. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Bengikhonza kwelinye ibandla, kepha ngimbonga kakhulu uNkulunkulu ephinde wangithanda futhi wangambulela insindiso yendala, insindiso yeqiniso, insindiso yokuvunywa kwezono. Siyabonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu asivusele owenhliziyo yakhe, ozakhuluma inhliziyo yakhe, ozakhuluma ngezwi lakhe. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokuthi sithole ivangeli eliphethe ubaba uMpostoli, ubaba uNtibande nomama uMpostoli uNtibande. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Inkonzo yokuvuma izono isenze sabona ukuthi besibabi kangakanani. Sihamba sithi siyakholwa, kepha kutheme kufika inkonzo yokuvuma kwezono sabona ukuthi ngempela besihambe singazi lutho, sibe sithi siyakholwa. Inkonzo yokuvuma izono ikwenze isivula amehlo, ngoba uthi uMpostoli izono ziyavunywa uma ubhukhile kuyena uvuma izolo uqala ubhale, uyaqala wabhala, uqala kusuke kwehle umthwalo okade siwuthwele. Noba ngabe kade ugula uqala uzizwe ukuthi ngiyaphila. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Siyamnxusa ukuthi asenze sihlale kule ndawo, sihlale singasuki egameni likaJesu Kristu ophilayo. Bazalwane, nje nginobufakazi obuncane uNkulunkulu abhekayo egameni likaJesu Kristu ophilayo. Ngike nami ngangena emkhosini, ubaba uMpostoli ayewumemezelile umkhosi ka3 days. Kwakumkhosi okubonga inkonzo zika July. Bazalwane, nginengane kahle kahle beyindala ina 27, ube ufundile waqeda esikoleni, wahlala nje wefuna umsebenzi engawutholi, ehlenyuke engawutholi umsebenzi. Saze sathi akahamba yokwenza i-security, kepha wayeshile ethi security akayithandi, kodwa samphoqa sathi akahamba ukwenza i-security. Wahamba wayoyenza i-security. Uthe yenzile i-security avela zalahleka zonke lezo certificate, waphela njengaye. Kepha siyambonga uNkulunkulu, waphinda wazama ukuzenza. Uthe nje emva kokuthi baba uMpostoli ememezele umkhosi ka3 days okubonga, ngangena emkhosini. Kwakumsombuluko uLwesibili kwaUlwesithathu. Emkhulekweni wami engangiwukhuleka nje kulomo, ngemva kokukhulekela ukubonga, ngangimnxusa uNkulunkulu ngithi, Nkosi, ake wengathi ungenza umusa, uvuse nje noba eyodwa yama-CV kulomntwana la akafaka khona. Kepha uNkulunkulu emuhle wenza umusa. Kwaba umsombuluko kwaUlwesibili kwaUlwesithathu. Kwathi ngoLwesithathu uNkulunkulu ethembekile wafonelwa la apply khona ngo-2022. Ngo-2022 wa-apply, wabizwa. Uthene busy, wabizwa wafonelwa ngoLwesithathu, kwathiwa akafike ngoLwesine ezokwenza interview. Wahamba ngoLwesine wayenza i-interview, kwathiwa kusasa uzoqala emsebenzini. Waqala emsebenzini ngoLwesihlanu. Utheme eqalile ngoLwesihlanu wasebenza insuku ezu5. Bazalwane, ngibuka uNkulunkulu, amandla kaNkulunkulu. Wasebenza only 5 days, wahola leyo mali abebethembisene ngayo. Uthe uNkulunkulu emuhle, kwaphela inyanga-ke kuyena. Kwathiwa kade bemthe bazamqasha ngokuphelele after 3 months, but asakwazi ukulinda. Sesicela
register manje soqalile. Kabuka uNkulunkulu emuhle bazalwana, sihlaleni futhi singenene emkhosini emengezelwayo ngoba ini powerful ngalendlela eyisimangaliso. Umuhle uNkulunkulu, siyamthanda, uyasinakekela. uJesu Kristu inkosi.